Mfundisi enkosini njani? Siyaphila baba, siyaphila nkosana. Cha asoluthi konje sikhuluma namuphi umfundisi. Ngithi umfundisi ngoba ngibuka ngicela ulule izandla mfundisi. Yebo ngibuka kanjalo kube mhlambe beyiphuma ngaphansi bengizothi mvangeli manje ngibuka izembala. Yebo kuNazaretha ogqoka kanje ngeke kuthi umfundisi. Njalo. Yebo konje umfundisi wakuliphi izwe lo? Umfundisi uGumede mina kulo leli esikulo lasenkandla. Oh emahlathi kanjani? Kwakuthiwa abnyama kuqala semhlophe. Ashitshwa yini ngoba sike sadlula emahlathini amnyama ka. AmaNazaretha engakabikho. Kwafika uShembe kwafika uKhanya. Namahlathi ashintsha ayiseba mhlophe. Wafika kanjani uShembe kulelizwe? Uyabona nje la angikhulumi ngomlando womzi wasemseni nje. Ngingakhulumi ngenkandla yonke. Ngithi umzi wasemseni wakhiwe ezweni lenkosi yakwaKhanyile. Cishe ilonazwe elabana enhlanhla uShembe engakamukelwa ndawo nje ungakabikho ukwazi uShembe uthaziwe. Kodwa efika la enkandla ubaba ilanga ngizokhuluma ngoBhombela ngikhulume ngelanga lamalanga. Ilanga lamalanga elafika kulelizwe. Lafikela kwesakwaKhanyile. Lapha emseni kukhona indawo ngenhla kwakhona lapha inkosi yafikela khona kwakunomkhamba. Lokuthiwa kusemkhambeni. Konje yini umkhamba mfundisi? Yeah. Yebo. Ithempeli lokuqala nje kwakuthiwa kusemkhambeni ngoba yafika yasonthela phansi komkhamba. Kwasokuthiwa kusemkhambeni. Amathempeli ke engakaqanjwa amagama. Esabizwa ngamaqhuma nangemfundo. Kwangokuqala ukubila ngalamalanga linyathele la. Kulelizwe lasenkandla. Lali lethe nje imgidi. Ukhona umshumayeli kumkhize owayesebenza kulila ngalamalanga. Wayezeke kaMkhizela. Ngishuthi ingelosi yomgidi inamandla. Yebo. Ngalelo langa ke kwaba nomugaka owenzeka. Kwathi imgidi sina nje okwaqhamuka inja khonkotha. Nathi ilanga nake nayibona inja ikhonkotha umshado noma udwendwe na. Athi ababekhona cha baba sikaze sibone. Wasethi lokhu kusho ukuthi kunedemon lenja lapha enkandla elithi imthandazo yamaNazaretha. Ngibona amaNazaretha engandi nje imthandazo yawo ihluwa yidemoni lenja. Wasethi kodwa basesifike thina aboShembe wathi kohamba uNkulunkulu akushintshe lokho. Wathi uma sekuzoba khona amaNazaretha kulelizwe wathi niyobona ngezihlahla. Izwe ngibona nje nje zayingekho izihlahla. Kuze kuthiwa amahlathi amnyama kushuthi amahlathi amnyama kwakushiwa ihlathi lasenkandla impela uma ungena phakathi ehlathini enkandla unqamulo uphumela ngaphezulu edolobheni enkandla. Yebo kodwa kulelizwe lasekhona ayingekho izihlahla. Shobona kithi izwe mangidini la ngizalwa khona kwesakwabiyela. Ngwele izihlahla zayingekho ngaleso sikhathi. Uthi ke niyobona ngezihlahla uma uNkulunkulu eseqedile leli demon lenja niyobona ngezihlahla kubomile izihlahla lapha engakaze sizobe inkokhona. Wathi emva kwezihlahla niyobona ngamaNazaretha amaningi. Ngiyobona nje. Shembe ngeke ngezwe kuthiwa amathempeli angaphezulu kweshumi la enkandla. Ishumi. Kanti mangaki? Kanti mangaki amathempeli lapha enkandla? Umfundisi Magwaza engene emva kwakhe mina. Ukushiya amathempeli ngengane. Shembe aphenduke nje noma ayesemaningi. Sasithi maningi ngalezo ikhathi sawabalela ko20 Shembe. Kanti mina ngixoxwa ngiba ngumshumayeli ayisihlanu 1990 ngiba ngumshumayeli xoxa mathempela ayi5 kuphela ehlukene nawo kakhulu. Shembe Kodwa nje ubona namhlanje nje uma ungahlanganisa amathempeli njalo lapha enkandla inkandla yonke kusuka ezantsi kuzophuma eqhudeni ngwancisha uhlanganisa 100. Shembe ngathi kuthiwa ithempeli kuze ithempeli lidinga inamba ethi ayibe lapho kushuthi awuhlanganisa 100 amathempeli uma ngakhuluma nje ngimbala inkandla yonke. Shembe angaya ko80 90. Ngicela umfundisi ungicaciselela ngaya ngezwe kancane uGogo Masabela kodwa angeke uzwanga umthinta la kanti akasekho nenkandla uGogo Masabela. Uyambona ke lowo wayengesiyo wasenkandla wayengwaseshowe. Yena wasuswe eshowe wathunywa ngesibonakaliso ukuthi akahambe aye emzini wakwaQwabekithi. Ethunywa yipi inkosi? Iphupho nje wathi ebusukelele kwafika umuntu. Kwafika ubaba omkhulu wami ozala ubaba. Shembe. Umama engabathola abantwana wayezele mina ngedwa. Nomdala ezela umfana oyedwa. Nomunye umncane umama kwaba umdala ezela umfana oyedwa. Bonke nje bena 1111. Sebehlezi bengabathola abantwana. Kwase kufika ubaba omkhulu ke uye lo nkosikazi owuMasabela. Wayengemkhokheli futhi kwakuyinkosikazi. Naye iphendukile futhi iphuma eLuthela ekade eLuthela.
lapha eMpavane. Mm. Wafika lo baba omkhulu wamthuma wathi akazothandaza kithi kuze kutholakala abantwana. Yangena kanjalo kwindawo. Mina welama mina nje wowavela ngalelo zwi elafika naleyo nkosikazi. Kwase kuba kuvuleka ukuthi oma abathola abantwana. Shembe ngikhumbula sengizobaleka ngoba sishawa isikhathi la. Ngikhumbula izinsuku zinzima ebuhleni bokuphakama kumhla ka2 April 2011 kuyisabatha ebusuku. La khona umfundisi waphakama wathi kwahlukana unkosikazi nendoda. Wathi nakusasa amaNazaretha kungenzeka kusiphinde. Cela usibuyisele lapho kancane ngoba celebrate nje. Ngicathi 14 years kwahlala indaba enkulu esihlalweni. Siyajamba manje ngoba isikhathi sincane. Yebo. Ukhuluma indaba enkulu kabi inkosana makukhumbula lelo langa. 2 April 2011 ngizomhla ka3. Ukhuluma indaba enkulu kabi ngoba ngalobo busuku engezukubakhe inkonzo yesikhumbuzo. Shembe. And I mean inkonzo yomlindelo. Kuba besefikile kodwa kwathiwa izokubakhe inkonzo ebusuku. Yenkosi uthi inkosi uthi kwathiwa izokubakhe inkonzo yomlindelo. Kusho uba inkosi unyazi kusho. Hayi kwakusho abefundisi nje aba beblock ukuthi ungabe bikho inkonzo. Ngoba kwakunento eyayivela isifumfuso bonakala ukuthi engathi ibandla lizohlukana. Mhlambe kungenzeka enkonzweni ebusuku kube khona umuntu ozobhamuka. Shembe. Aveze ungasekwenzeke ngakusasa. Shembe. Kusho ukuthi ngaleyo nhlahla yami ke ngakuhabula mina ukuthi khona into ezokwenzeka kusasa. Shembe. Ngakuphoqa ukuya enkonzweni noma kwakuthiwa ukumlindela. Kodwa ngezwe umfundisi ushoze empopoloze eThempelini. Wahlabelela naze baze bangena abantu ememeza nje yena. Ethi Jehova yebo. Saya athatha ushande ngangina edokodweni umvangeli wayemvangeli walapha kwethu semfundisi manje. Ngathi asambe sekule yankonzo. Ngathi ngifika enkonzweni ngafica ushozi nomfundisi uNzama. Babetha kuzokukhuluma ukuhlathela. Ngase ngiyoguqa wathi hayi befundisi ulana ithuba kakhulu. Lesi simo esibhekene naso namhlanje abantu abaningi bayaqala babone into enjengaleyo. Abelulekwa abantu ngoba ima kufika ikhathi nje imvama ibandla lehlukana. Hayi nangampela ke bayivuka dedele inkonzo. Kwakuthiwa kuyohutshwa nje kuze kusekuseni. Faka isicelo ukuthi no akukhulunywe utshela abantu ukuthi yini engasiyenzeke kusasa. Ngoba insuku nje asiqala ukuyibona. Uma imvama ifika nje lehlukana ibandla. Isibindi esinganga ngoba awubona lapha ozokavula umlomo kufanele uyidele. Bavunyuza ukuzidela balithande elizayo. Usinde ngokuphephisa mfundisi. Hayi kodwa kufanele iqiniso kulisho abantu. Ukuthi uma kufika lezi insuku nje eManazaretha isikhathi esiningi indoda yehlukana nomngane. Mhlambe kusasa liyoshona unkosikazi ekhomba le indoda ikhomba le. Manje nayibona kanjani ke nini indaba enkulu esiyilandelayo ukuthi hayi noma wawusuzwile kodwa wawazi ukuthi iyenza indaba noma nje inhliziyo yayithi kuyovuma inhliziyo ngaleso sikhathi noma kwase khona njengomfundisi osukuzwile ukuthi hayi nayi indaba la ikhona. Impawu engangibona egcekeni ukuthi engane phela. Ayibona impawu ukuthi khona okuzokwenzeka la futhi ukukhomba kabi. Nanokuthi nje ke sasibambelele ezwini lenyanga ezulu ukuthi silindele ukuthi kuyophuma enyanga ezulu kufanele aqhamuke enkosi lenyanga ezulu. Kanti awusubona ukuthi uba uphatha isihlangu uba wenza ukuthi uba awuwatha nasothingweni ngangikhona. Shembe ukuhlala lona uthi ngokuhamba inyanga ezulu. Shembe nakhona kwadunguzela kanje ngangikhona impela nangalelo la. Waphatha isihlangu kodwa wambona abambelela lapho. Cha ayimfundisi enkosi singazixoxa zize ziyothi kodwa ke kugcineni kosuku yiphi ngimixa ama topics ngenhloso ngoba isikhathi esinaso sincane kanti kuningi esingakuthola ku iliphi iqhaza elibanjwa umgidi ekubambeni ubuNazaretha nje esizweni noma kumaNazaretha iqhaza elibanjwa umgidi. Okokuqala iqhaza nje libanjwa umgidi uShembe wakhuluma ngokuthi uSathane uyakwazi ukuthandaza. Usathane uyakwazi ukulinda. Uma ulinda uzila ukudla nawe uyakwazi ukuzila ukudla. Usathane uyakwazi ukwenza yonke lento esiyenzayo wathi kodwa into angakwazi ukuyenza kusina. Uma ke ungakwazi ukusina uSathane ukululu bathole intuba ngoba yonke lento oyenza wena uyakwazi ukuyenza. So iqhaza elikhulu ekusineni safundisa ukuthi uSathane akakwazi ukusina.
Shem. Ebese okwesibili ke ukusila kuyababamba abantu uma kuyingane ezothi ikhulu ebeyifundiswa khona ngoba kuyiyona ngoma yasenkonzweni sengaze ifunde ingoma zangaphandle ingane kanti imayike yakhulela la yafunda lokho abukho ubumnandi nobuhle obedlula lokho. Mfundisi ngiyakwazi mina ngikwazela kwamashu mhlambe yona kawungazi kodwa ngeke ngafika nje mbelebeleni sisebafishane. Kodwa ngizobuza umbuzo controversial manje mhlambe ke uma ucomfortable ukuphendula ungawuphendula uma ungecomfortable ungawuphendula. Ngizwe kukhulunywa ngomshumayeli uNcube nomfundisi uGumede. Ngabe kukahle noma ngibuza umbuzo onomngane phakathi kodwa mawukuthi awukho comfortable hayo ngawuziba nje ushaye ngathi awuzwanga. Akukho lutho olu-wrong lapho. Umshumayeli uNcube ingane yami ngoba basiliswe yimi ngabafundisa ukusila konke abayikho bakufundekile. Kungethi ke ngoba phela uyabona ukuthi uma sikholwa kuhamba kube khona izinto ey'ngenayo phakathi kwethu umuntu agcine omunye sekhohlwa ukuthi sisukaphi agcine sengathi kukhona kodwa nje mina ngakwelami isayidi futhi ke mina uNkulunkulu wangidala kahle nje anginalo igqubulo engiba negqubu nomuntu ukuze bese kuphelele. Mina ngiyedlulisa nje ngikhulule mina uma into ingonile uma ngifuna ukuyisusa ngiyisusa nje futhi ukuthathelele ngempela futhi kodwa ke asinankinga ke nomshumayeli uNcube. Oyingakho nanigida ndawonye nje kubhoda nje lokho hayi ukumkhombisa futhi iduna baye bangase kuthiwa ziyaqhathwa manje ubani nje ongasala phakathi kwakho noNcube namanje ngeke ngeke ukuthi uNcube ujwayele ukuthi uGumede uMandla ngala la emahlombe mina ngizomdida lo nyaweni uthini ke ngale ingane le manje sisilile ngoJuly kwangididaphi ngidida mina ngafundisa yena. Hayi ke sengingena umngane nokudlala nje sijwayele ukudlala ngakho ngiyafisa mfundisi sike sithi kuyiqhatha nje kuthiwa uGumede versus Mshunqube kuloJuly esiya kuwo nje inkosi mayivu phela manje namayi siyamsaba. Hayi angimsaba hawo umsaba ndawo umsaba ngeke ngimsaba ngeke umsaba phela i-age yami nami sengikhulile. Kodwa ngoJuly ucathi nje singayibeka leyo game ngobonakala akangathundisi no cha ngiyabonga mfundisi siphile kahle enkandla ngiyabonga makukhona ucabanga ukuthi kusalile mfundisi mhlambe ngoba mina ngiyingane bese ngicarried away ngijabulela nje ukuba senkandla mhlambe makukhona ucabanga ukuthi kusalile usungamusha akukho ngenxa yesikhathi thina nje sikubongayo sibonga ubona lento enkulu kangaka lento nje enkulu kangaka sijabule ngendlela esimangaliso ikakhulukazi sifunde sihle abavangeli uma bebumbana kanje ukwaga kuyinhle sifisa ukuba ngathi uNkulunkulu angakwandisa nje nathi thina abantu esiphambi kwabantu uNkulunkulu asenze sibe munye ngoba lokho kwenza abantu abangemuva babe munye mabebona ngathi simo. Hayi ngiyabonga mfundisi siyohlela isikhathi lezi ihloko lezi intro to documentary ngoba phela abantu ababamba iqhaza eNazaretha kubhalwa ngoMateyu kubhalwe ngoJoshua kubhalwe ngobani siyothi ngokamfundisi uGumede ngokafundisa uMlungwana ngokamfundisi uGcwensa kumele sibhale leyo mfundisi ngayikhuluma nje nesikhathi ngoba sinacisha ngaqala icawuza ayisebili njoba sezingaka nje ebuhleni bonke zu2 usho la ebuhleni zayisembili futhi ngaba ingane yokuqala mina engahlalanga esikoshini ngathi nje qhu esikoshini ngangena enjobeni ngoba ingane kaMathunju eyayihlabelela nje ngangihlabelela nje ukuzokubusisa wahamba uMathunju wadabuka wathi awule ngane isinani bese zangifakeke kulayini kodwa yabona uMathunju nje kodwa umuntu mina owangipheka la emgidini kodwa yabona uNcube noGumede mubuka naye uNcube behlabelela phela wasumdabukela wamfaka sasiyabonga baba ngiyabonga amen